bonke namakhosikazi abo abavangeli edilweni ethufuzelayo ibandla lonke lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga Nkosi, haleluya. Hambe kanjalo mkazi uzosheshe nhlale phansi. Amen. Isikhathi sami sesiqalile manje siyabala. uNkulunkulu uzothetheleka kodwa. Ngicela sesifike sithi sifule lapha 1 Samuel chapter 4 uzofunda verse 11 ufunda verse 17 18 bese ufunda verse 21. Sisephasike bazalwane. Unombhalo laphayana encwadini yesambulo uthuma ngabe uJohani ebona uthi ngase ngibona isiqubu esikhulu esasingakubalwa. Uthi ngase ngibuza ukuthi obani laba besisiqubu esivelayo, ophendulayo uthi laba yilabo abahlanzile ingubo zabo egazini lemuntu. Sisephasike nje sizofaka ingubo zethu egazini lemuntu ngoba kunegazi elapholana 2025 years ago. Izono sami, izono zakho abangazelayo bayinyathele ingubo zabo egazini lemuntu. Sangifikoni ngesimnandi bayikela uhlanze ingubo zabo. Yangikoni mina ngoYesu bakela uhlanze ingubo zabo. Bani bephila kamnandi bakela uhlanze ingubo zabo. Yangikoni ngabela ngayithakasela bakela uhlanze ingubo zabo. Akona mapresa, akona sugar mama, sikoni ngesimnandi seswe, bakutela bonke, bathatha ingubo zabo, bayifaka egazini lemuntu. Sekushumayelile Nkosi. Bafakile ingubo zabo egazini lemuntu, bathelwa izihlobo zabo, bathelwa abathandiweyo babo, bakhoza emsebenzini, bathikelwa imandla, bathikelwa umakhelwane,